Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Sisebenza ngokwazisisa noma ngokuqondisisa ama-proportions. Nanku umbuzo. Kuyiqiniso noma kuyiphutha ukuthi u-3/12 uyafana no-5/35? Ukuthola lo mphumela kuzomela sibhekisise kahle, subhekisise kahle lo mbuzo. Singaphinde nje futhi base siqeda ukubheka sibhale eceleni. Basipheni u-3/12 yini inamba engena u-3 no-12? Uqinisile u-3. Ngakho basithi u-3 divided by 3 uzosipha ba? Usipha u-1. U-12 divided by 3 usipha u-4. Umphumela wala u-1/4. Kuyafana nokuthi uma sithi sithathe lokho kuseceleni u-5/35 yini inamba engena kokubili la? Ngathi kulula. So divide ngoba naku u5. U5 uyangena kubona bobabili u5 beno35. 5 divided by 5 usipha ba? U1. U35 divided by 5 usipha ba? Usipha u7. Ngakho sithini? Sino 1/4 nala u1/7. Sithini? Siyabona ukuthi iphutha leli, imphumela ayifani. Yiphutha.